Ningizimu Afrika siyanibingelela siyanamukela uyazi-ke mase kuyilesi sikhathi suke sikuphathele i-artist insizwa bathi iblessa la on demand igama lami emsindi ezimnandi umfana waSolundi bathi uqabane eMpakade uManyathela qhawula kithi siyakubingelela unjani Bodi angibingelele nje nababukeli ngiyaphila kakhulu lona okhulumayo ukwenza wakandimande uhlala entshongweni yamba state newaziwa ngeblessa la kondimande into ke engisengayo umsebenzi ukuwumculo wamaskandi yeah manje yabona lensizwa lena isikhathi uyasiphuthuma uyasifinqa ke manje uvuna manje uthi ngingalokhu ngibuza into eyiningi uvele ngibuza impilo wena uvele manje ubhanqa yonke into kanje ngiyenzela ukuthi siye khona esipointini nje ngqo ngizothi ezwana into eqondile vele nje ngqo la iye khona Qawula kithi sila mfowethu MMA podcast sifisa ukwazi mfowethu ukuthi njengoba usushilo ukuthi iblessa la on demand insizwa idabuka kuphi igama layo ke la ngempela ubani noma leli igama lisepasini vele lo blessa la on demand noma igama lensizwa cha igama lami nje ngokwenza wakandimande yeah then iblessa la on demand igama nje lomculo lensizwa yebo ngiqhamuka entshongweni ke la ngiqhamuka khona entshongweni ngingakephi entshongweni lapha ngasehamba state nje la muthi usuphakathi neThekwini eMaritzburg yebo mfowethu kunendawo lapho kuthiwa komcoyi kungakini hawu ngaso ngasekhaya lena indawo lese ngangijola kuzona ngisathi mana wathi usajola awusajola hayi sengawa sekumuntu osayiwela nje kodwa ngithi amalivela phela liyasebenza kodwa sengawo uzwa yini phela ngiyiboni nering hayi lento enjalo uyi-artist kubaluleke kakhulu ukuthi uyihloniphe kodwa hayi ngoba usuku sowebhu kodwa ithi ulisebenzise ngendlela ehloniphekile kahle kahle uyahloniphisa ukuthi usuwawo cha ngiyahloniphisa Ningizimu Afrika okwakho ukuthi uhambe wa-subscriber thina wethu ukuthi sikulethele into enhle enomsoco insizwa yakithi ngifuna ukuchecka mfowethu la iblessa la on demand umculo kaMaskandi lento yomaskandi iqhamukaphi mfowethu into okhule ngayo emakhaya noma into oyithole ngoba ususe emadolobheni cha nje into nje engikhule vele nje ngisemakhaya nje yenziwa nami ngibukela kuba fowethu beyenza kodwa ke kufike la sengibona khona nami cha ake ngingene kulento amaskandi yebo so manje umaskandi le emakhaya khona umuntu obukela kuye noma ngoba kuyenzeka uma uyinsizwa semakhaya amenilusele mhlambe kube nalezo zinto ukuthi ulalele ingoma ezithize uthi ngase ngayithanda lento mhlambe kube khona abasho ukuthi yazi ungangena lana ungafithe manje hayi bakhona abantu kade ngibukela kubona nje umtshengiseni nje kakhulu indidane cha undimani ifike yangena lento uba futhi ayingenisa lento yajula ke nami ngase ngiyibona cha lento ikhona ngempela iyaphila ikhona kuwena yebo qhawela kithi so lapha insizweni ubukhulushaya ushameni noma ubuwenzani ubukhona la insizweni ubukela phela ubukela emakhaya mina ngiyafitha yonke indawo kuphela umsizwa ngikuthwali mina ngimese ngibeke emahlombe kodwa abantu abakhule nami ngasekhaya bayazi ukuthi mina kushameni ngiyavumisa endlini futhi ngiyakwazi ukuhlaba makuthiwa insizwa ihlaba uyakwazi nasensizweni futhi isidamu ngiyasiphatha nje umfana ongena inkinga ngikunika lento nje oyifuna ngaleso sikhathi ngabona komunye umcimbi ose-workshop lapha backstage ukuthi ayawona manje yasho ukuthi cha kahle ngensizwa phela ningaboni nje amabhluku amancane kunjalo nje bayazi wona abahleli bemcimbi esike sidibane nabo bayazi ngalesa sikhathi serashawa akudlali noma iliphi i-artist la uyaziwa ukuthi kusuke sekufuneka thina ngalesa sikhathi kuyaxatshanwa ngalesa sikhathi ngicathi nawe emsini ngene ibona impeba khona sixabana no stage manager cha isuke ngeke into serious but ngoba lathi sisuke sizosebenza uma usuze emsebenzini ufuna uhamba usebenzele noma liphi i-artist ifuna ukuhamba lisebenzile qhawula kithi asingene mfowethu la sibuye iblessa la on demand umuntu ocula umaskandi mangaka ama-album usunawo noma ithini indumi ithintwa umsebenzi wakho iblessing nje la on demand imisebenzi esenginayo umthathu
ngaphansi nje kweblessa ama EP yes enginawo nje mathathe eblesseni ngaphansi kweblessa mhlambe kuyi-album siyokuye sikubone ngoba vele akusadlisa esikhathini samanje kodwa abanye bayakuthanda kodwa akusadlisi kodwa siyobenzela ngelinye ilanga sisho ukuthi ke sikwenze ngingani ngelinye ilanga mase ngikhipha i-album ukuthi usuyayikhipha futhi i-album seziyanginetha kodwa nje ngiyobanika ngelinye ilanga mhla kufika isikhathi so mfowethu uyiqale nini lento yomculo ungene nini emculweni kaMaskandi imuphi unyaka wangena ngawo lo mculo ngoba muthi usenza ama-EP amabili imuphi umnyaka owangena ngawo la cha mathathu ama-EP esengwenzile mathathu ngingene nje ngomnyaka ka-2023 la ngingene khona ukuthi angiqinike mina ngikhiphe nje mhlawumbe i-EP ibe yodwa ngonyaka ngiyibuka ukuthi izongena nebantwini ngoba angingena umuntu ophoqayo angiphoqi into nje ngiyayenza ngifuna ukuthi ingenele bona ebantwini cause into uma uyiphoqa uyifaka ngenkani ugcina ufaka ngisho into engekho right kodwa uyiphoqa ukuthi ayingene kodwa nje ngiyawukhipha sakhuluma ngengoma manje usuthi uyafona ngiyakhipha ngonyaka ngikhiphe le EP kodwa ngihlale phansi ngiye emcimbini ngiyodlala nje ngiyiphushe leyo EP nje kuphela yazi usakhuluma nge-EP weBless Mfokandi Mande ngifuna ukuchecka la mfowethu kube la emculweni ulwazi ke luye lube lifishane kwabanye luye lube lude kuyenzeka lube lude ulwazi kodwa uthola ukuthi uyitshento yazawazi kunjalo so la kwi-EP nesingle kuhlukene hayi kuhlukene mntakababa kuhlukene isingle nje ingomana nje eyodwa i-EP nje kube ingoma eziwu4 noma eziwu5 i-EP nake leyo kodwa nesingle ingoma eyodwa hayi ukuthi mekuyi-EP kusuke ingoma eyodwa no isingle track le kodwa uzofunda Bless abafundisa abantu abaningi uzofunda uzohamba ufundile namhlanje mana Mfokandi Mande singakaqhubeki ngomsebenzi leli gama elidekilela ukuthi iBlesser wawublessana ngoba phela uyiblesser sasadumile njengoba blesser ebless ingane cha mina ngiblessa nje ngobumnandi ngokujabulisa abantu ngomculo angisilo leli bless elihambe liphonsa imali emoyeni la emadolobheni mana ukuze uzulumukele ligama leblesser livukaphi livuka ngakhona nje ensizweni ngasekhaya ngoba ngisho nje mase ngifikile abantu bayathokoza la ngifika khona nje abantu ngiyababusisa uyazi emakhulu iBless akhulunywa ngani abantu ngiyazobusa mesisuka la nje kusazobuswa kakhulu wento ezimnandi angifuni ukuthi khona la ngifuna siye khona iBless nje liyisibusiso kakhulu kodwa uzokubona ekhambeni kwesikhathi nginomcimbi mina engawo intshongweni yami lapha ngabe intshongweni yaMaskandi Festival ukhona nolunyaka mhla 27 next week nje ukhona lo mcimbi eJune nje uba khona cha iBlesser ngempela ngingedwa nje anginama sponsor ngiyindoda ehlanganisayo kodwa khona kuyenzeka nje muje into izokwenzeka futhi ngeke ama sponsors osifica ngendlela wayibeka kalakade wayibeka yaqala cha mfowethu ngesibuye la emsebenzini wakho ngoba bengisabheka nje leli gama lephe ngoba phela ukwazi ukuthi iBlesser insizwa ethanda ukuthinta kakhulu iphakethe ulungileke mfowethu umsebenzi wakho i-EP yakho yokuqala ndithamu uyikhiphile wayibona ihamba kanjani angeke ngize ngiqamba amanga cha ayenzanga kahle ngeke ngize ngiqamba amanga iqiniso kuthiwa laziwa umnikazi walo cha ayibange siyenze kahle kodwa alandelayo ngawubona umehluko kodwa kule yokuqala cha nesikole nje imarketing kumina yayisencane kakhulu ngathi yona ezinye zezinto ezangishaya iyiphi ingoma ke kulama EP onke o3 othi cha impela yabona la ngathi mengigadla ngangena kubantu ngeze hayi ke manje umlenze wesibili ngiyawulanda khona le yakulonyanga impela lethi khobu inkosi hayi leyo ngisho uhlanya ngisho ngathi uhlanya unjani uthola lusukuma istage uthi ngoba ngishinto omzolo sazithi ukuthi sifuna ukuthinta ngezandla iBlesser ngiyatshela cha lethi ukhubu inkosi nalethi ushona malanga cha lapha impela hayi siyabheja ngisho ngithatha manje ukuthi asiye kuphi umcimbi uzofika uyibonele nawe manje ukhubu inkosi yena mubukhuba lo ukhuzana yebo baba ngisho njalo mina iBlesser lisho njalo nje nombani kunelungelo lokuyibona inkosi yakhe ethando yena
ngoba nawe nenkosi neyakho mhlawumbe inkosi oyithandayo ubona ukuthi nansi yami inkosi cha phela manje mina uyangivaka mina ngikho kulento kaMaskandi yabo so cha nje kandimande into ezimnandi umona asinawo umuntu uma ukuthi isikhathi sakhe siyavuma njengoba nendidane nje yaphumela obala nje yavuma yathi weshwini nomuntu ekhali yena amakhosi alomculo umona kithi asinawo umuntu uma kuseyisikhathi sakhe siyamukela ukuthi isikhathi sakhe yes yebo qawula kithi wayibeka yahlala kuhle kwezinqa zesele kunjalo so lamfowethu ngiyathola ama EP yakho ke mathathu oyibone ngathi yenza kahle ile ugcine ukuyikhipha enengoma ethi inkosi ukhulu so mfowethu ke njengamanje ezitolo zomculo utholakala kanjani umsebenzi wakho cha umculo ukhona kuzona zonke indawo zomculo la online umculo uyatholakala khona so uma singena mfowethu kuwena yipi imessage ongathi uyayindlulisa esizweni nje sonke nabantu abasafisa ukungena emculweni ngithi nje kosafisa ukungena lemculweni akukho lula kufuna azo ukuthi ungene entweni engekho lula ngoba kuyenzeka into eqale nje sakudlala uyibona abanye abantu engathi lula kodwa mase ufike kuyona ubone ukuthi ayilento ayinjengoba bengicabanga umculo uyayikhiphisa imali kufuna ukunderstand lokho uma usaqala nje ukuthi ufana neinvestment yes uyaqala nje ukhiphe ekukhwini kodwa mhlazane futhi kuyobuya futhi kuyokwenzeka mhlawumbe ekugcine ngingabuyanga ukuthi ungene ethonini win or lose uwin uyafana negomlingo umculo kuyenzeka umculo nje ushaya amadwa mhlawumbe abe u10 kufika umculo ashaya single tracker ahambe lapha phezulu kwakho nje agcoba nje aqede abafana bayavuthaka lezi insuku abadlala ofesa bayasivulela ngempela umfana omncane kufuna uyinikile ngempela ungavuma ukudlala abanye abafana cha uselapho mfowethu ake sicheke lento yomculo ukuthi njengoba umuntu okade zama like wenza example ukuthi mhlambe usekhipha ama-album mhlambe awu10 ufika umuntu akhiphe one song atrende agijime ngaphezulu ngifuna ukuchecka la ukuthi ithini into mfowethu kumuntu osuke ekade zama nomuntu ofikayo sesiyayibeka lento siyayiqhathanisa ukuthi wena ofikayo usungaphezulu kwami ngokuthandwa so unalona ilungelo lokuthi ungibuke njengomuntu mhlambe ongekho ezingeni lakho nokungangihlonipha ke ngubike kanjani nokungangihloniphi njengomculo khona umfice endimeni ithini into umuntu ofika kithi afika aduma sendlule cha funa nje lento ngicacise la ukuthi iya ngomuntu ukuthi unjani kuyenzeka omunye ngempela kunabaculi abanayo isonge engeke ngikufihle lokho abanayo ngempela isonge phezulu kodwa indlela ababahlonipha ngakhona abaculi ababaficela endimeni so omunye kuyenzeka udumo olumeqe ayendapha agcine ngasabahloniphi nalabo abanye abadala kanti nje ukhuliswe ngenhlonipho ukusethoba kuhle nje udumo kuphela ongaphezulu ngalo but iminyaka ngeke uyithenge ukuthi umuntu uyilegend mfowethu yebo wayibeka mfowethu wayibeka kunenye inkulumo Musa ibeka kanje eke yakhulunywa yiyo lensizwa kaMbuso uthi ucula ingoma ngayo ukuthi if uwumculo osekhulile uma kufika izingane emva kwakho ungayifuni ukuyibangisa zinike ithuba ukuthi ukwazi ukuthi ziveze ngoba umuntu ubanga nazo kuzokwenzeka ukuthi ubanga ingane nebhola ivele ikhekhe ingane ubani usezohleka kunjalo uzohlekwa nje ubeqinisile kunjalo impela noma eqinisile iya ngawe lo muntu othi ukhuliswe kanjani ukuthi umuntu okanjani yebo so mfowethu uma ngingakunika ithuba manje ukuthi ukukhuluma ngaphakathi ukuthi uthini mfowethu kunemicimbi esuke ichithekile ithe chithisa umhlaba wonke yomaskandi imapha amazwi ongafisa ukwendlulisa kubahleli bemicimbi uyiblessa la kondimandi nesikhalo ngakho cha nje ngiyabonga into ezimnandi wathinta umbuzo omuhle kakhulu cha siyacela nje kubahleli bemicimbi siyacela kakhulu ukuthi ibless abalikhumbule ngoba inkunzi ngempela isematholeni yes bakhona abacula sebengaphezulu kwethu ngeke sikufihle lokho ngeke futhi sisho sithi abangaqashwa kodwa engathi lento bangayibalansisa mhlawumbe u50% kubo wabo labo bafowethu abasazamayo njengabo nje abafowethu iblessa kanje nabanye ozakwethu ukuze ngazi unyaka nonyaka ezohlezi kunomculi ongene enkonzini
ngoba ukuze ube inkunzi kufuna uqale la phansi ukuze ungene einkunzini. So manje if bezosincisha ithuba abahleli bemicimbi so ukuthi lokuthi sivele kuzoba nzima ukuthi bakhiqizeke abaculi nabafisa ukungena kuzoba nzima bethi ayinani nje iblessa kade laqala ucula kodwa into zalo ayihambe kahle. Siyavaleleka kakhulu emicimbini ngifuna uqamba amanga siyavaleleka kakhulu sesizwe yona imishado ngasemakhaya kodwa nje kuma festival ngifuna uqamba amanga abahleli bemicimbi bayasikhohlisa kakhulu akwazi ukuthi uzongiveza ebantwini uzongidlalisa emini ngo10 ingekho umuntu ungiveza kubaphi kanti abantu mina ngisilivaka ngifuna ukuthi mawungilethe enkunzini ngoba ngibona nje nawe emcimbini mawuthi angifica ibangala nabo Jumbo nabo Limit ngoba hayi ngiyabahlonipha ngibasabi ngiyabahlonipha nje ngiyabahlonipha nje hayi angisabi ngiyabahlonipha bayazi ukuthi angisabi ukuze phela ngizovela ebantwini ngifake la sekukhona khona abantu ukuze ngizovela abantu bangibona futhi mabe ngixoshile stage ngizo understand ukuthi kuphi ekufuna nje ukulungisa angizodika ibala ngithi ngoba sengixoshwe stage ngizowuyeka umculo cha ngizobe ngifunda indlela yokufunda leyo. Yes. Yebo. Hey la mfowethu usakhuluma ngayo leyo kubanga nezinsizwa osuke nazo ngaleso sikhathi izinkunzi uma umuntu efike wakhipha iP noma wakhipha isingili ya trend lo muntu uyamshintsha ukuba i-upcoming artist lumenze abe inkunzi ngiyafika manje ngene e-studio ngiyaqala nqa ucula ngivele ngifike ngishaya hit ngiduma umhlaba wonke ngiqasha ukuthapha kuyakushintsha ukuthi uyi-upcoming artist. Cha akushintshi lokho akushintshi abantu kufuna beyazi lento ukuthi akwazi ngama-EP awu2 usubekwe inkunzini cha uselapha nje safuna usebenze mhlawumbe umculo uzombona ngempela umculo uyahitha lo mhlawumbe akashaye noma ama-EP noma u8 noma u6 7 usungaqala ukuthi cha useyinkunzi ngempela sibana kodwa kuyenzeka qondane nje i-EP vele ithandwa abantu ngeke ngithi sengiyinkunzi sengihlula abanye abafowethu cha nge-EP nje eyodwa noma u2 kodwa ake ngisebenze futhi ngeke kusho mina ukusengiyinkunzi imisebenzi yona ekutshela ukuthi hayi cha ususendaweni eright ke manje. Nizwe Africa okwakho ukuthi usubscribe MME broadcast ndezimnandi ngidle nensizwa bathi blessa la kodimani mfowethu sesiyagoqa la. Kunendaba esike sayiveza vele ukuthi la emcimbini kunezimo ezithize eziyezenzeke uma ungangibheka ngendlela yakho yini yenza ukuthi nivaleleke emcimbini ngamaskandi nina nigenge esazama ukuthi imicimbi yamanje ngiyaxolisa nje ukuthi ngikubeke kanje isihlelo abantu abawosomathuba abahleli bemicimbi abaningi bawosomathuba manje abasacabangela ifuture. Umuntu usecabangela imali nenzuzo azoyenza ngalowo mcimbi bese ekhohlwa ukuthi ikusasa lomculo libalekile. Kodwa time yena uyathi time ebashiya ngaphandle labafowethu abancane ebiza lezi inkunzi sezaziwa zodwa kuzothi imbo emarket lapha amathikiti kuphele same time konke then yes umsebenzi wakho uzokwenzeka ngendlela ube right futhi but ngala thina abantu abasebheke ukuthi umculo ube nekusasa siyalimala. Yebo bayibeka kalakatha bazoxabana nami kahle bangangqashi manje. Hayi qela ngithi cha phela ukukhuluma ikhona okwenza ukuthi ezinye izinto abanye abantu befunde kunjalo ungakhulumi kwenu ingalesi sikhathi nilimala kunjalo. So mfowethu ngifisa ukuchecka ngoba uma sesiqeda mfowethu la kunembuzo eyibe mithathu nje sizothi ukuyibuza uyiphendule kodwa ke singakafiki khona ngifuna ukuchecka mfowethu ukuthi kunombuzo engifuna ukubuza uyabaleka manje yabo shothi intelezi yami yasebenza nabaleka imibuzo kanje cha aksikho lokho ukuthi lentelezi yakhe yazo mhlawumbe usenza intelezi ye-mash nje hayi phela masuka la siyensizweni ufune ukungena kwensiphathi kwensizwa nje ungena insizwa ubelula kusona siyazona makusuka la ayazi ke phela ngena ngendluvana ngiyongena khona njengamanje. Kulungile qawela kithi la inkundla zokuxhumana mfowethu utholakala kanjani?
ngitholakala nje ku Facebook uyalithola iBlesser SA, ku TikTok uyalithola iBlesser la on demand, Instagram iBlesser SA uyalithola futhi. Ngiyatholakala nje ngeBlesser isikhathi esiningi ngobhala iBlesser ngicathi lo iBlesser la on demand ekhona lelo liyaba bless mhlawumbe lisazovela elinye kodwa liyoba nenkinga uqala lo noma liyowenza lo msebenzi engikwenzayo kodwa nje ngiyatholakala kusona zonke inkundla zokuxhumana. Yeah. Cha lami kunembuzo ngiyibuza la emithathu bodwa kunensizwa uhamba nayo ekushayela isiginci mengicabanga iyabheka kuphela noma iyashaya isiginci kuphela noma ibuye ibheke. Angihambi mina ne-toys. Abusuka madoda. Angihambi nje ne-toys. Uyabuzobheka, kuyabhekwa la. Phela ngeke uhlulwe ingoma sukudlalo wena ukuthi uyibheke. Lezi ngoma lezi zonke nje nomsebenzi engiyenzayo idlalo yena umfowethu lo uNyamboza. Unyamboza uJako. Yeah, uJako nimuthi iJako nje bayazi abantu ukuthi hayi uzokwenza nje konke. Kunensizwa engapha ngakithi nami ukuthi uNyamboza eyifishane. Ukuthi bafishane bonke uNyamboza cha kithi kunembuzo la hayi akukho okuphuzwayo la. Hayi kulungile mfowethu. Ungazi wona. Vele sisahamba nje saye endaweni so mhlawumbe uzosikhiphela somewhere. Cha ungaze wonke. Cha kunombuzo ukuthi uqala la engikubuza. Mfowethu. Njenge-artist mfowethu. Yebo. Uyayazi lento kuthiwa yini ama royalties? Ilezi lenzuzo sokuyenzile lapha online mawudayisile. Yona into okuyisibiza ngama royalties lokho. Ama royalties. Unalo ulwazi ukuthi if wena njenge-artist usebenza nonto ezimnandi ngiyi-artist mina ngikufeature ngithi woza lapho mfowethu umehluko ukuthi ungene ema royalties noma mina ngunika imali ukuthi uzosebenza uya uqonda nemehluko phakathi kwalezo zinto ezimbili ukuthi uyangena uzocula engomeni yami mina ngithi ngizothola ama royalties wena sengiyakunika mhlawumbe ke ngiqalekise nginikeza u100 woza mfowethu uzothini mina noma ngifeature mfowethu kuba u100 bese ngiyakunika uma royalties awusangeni nikuwona. Ngicabanga ukuthi lapho bhoti kuyahlukana mhlawumbe isivumelwano senu ngoba sibancane nje kanje sifundile manje izinto eziningi siyazazi before wenze feature nomuntu kufuna niqonde lokho ukuthi nikhulume yonke into igcwane nje ukuthi mfowethu mawuthi mina ngifeaturishwa ngo400 ke sibonele u400 ukuthi ungifeature usebenze nami mhlawumbe ngiphela lapho kulo 400 yini noma mhlawumbe kuma royalties futhi masingoma idayisa yenza kahle ngiyaphinda futhi mhlawumbe ngibe ne% mhlawumbe elithile lapho ngathi kuba sesivumelweni senu lapho ekusebenzeni kwenu. That's why ngithi lento ibaluleke kakhulu ngiyabonga ukuthi uyithinte ngoba kuyendapha kuxabana ama-artist ingoma mayisiyenza kahle mhlawumbe ngangithe mhlawumbe u3.5 ukuya ukufeatureisha anginike umuntu u3.5 nayo ingoma isigile imanga yenza ama-million. Sengiyabuya futhi mina owefeatureishiwe sengiyofuna futhi something mhlawumbe enye ingxenye lapha mhlawumbe lo useyangigolozela sethi hayi mina ngakunikeza zonke into zakho mhlawumbe sekunokuxabana okukhona. Kubalulekile from the start nje from the beginning niyenze into nicacise ukuthi izosebenza kanjani ukuze sibalekele ukuthi kungabikhona ingxabano. Wayicacisa mfowethu wayibeka ubala njengezinqase siyathi nje ba kunjalo awulami mashawu ukuba ngayicacisa into from eqaleni beqala ukusebenza kodwa into nje mayizocaca from ukuthi sihamba kanje mawuthi sihamba la siphela la cha kulungile futhi wamukele ungabe umuntu onomoya ukuthi mawuthe wena uhamba uphele la mayisiyenza kahle ingoma ufuna wamukele mawungakwathola ama royalties cha phela isivumelwano sasithe yebo. Nawo umbuzo lana nami lo mbuzo ngiyibuza if ungufeatureshile ngomini yami mfowethu ngakukhokhela sengiyasuka manje mina sengiyayikhipha ingoma usuyayithatha wena oqashwa ngayo manje ingoma yami lokho mfowethu kuza kanjani ithini into la kungathini ngalokho eyami ingoma sengiyakusuka manje angisaqashwa mina seqashwa wena ngifeature engomeni ezintathu zonke lezi ngoma ezintathu sengingezakho manje seqashwa wena mina ngisaqashwa ungathini ngalokho uzongikhatha nosiduma ngabanye ke
ngoba bazoxabana nami kabi cha wena akazi ngiyabuza wena leyo nto iyinzima into ezimnandi leyo nto ngoba kuyenzeka ingoma uyikhipha engenisibonelo nje ngoba ngisewumculo nje osephansi kanje mhlawumbe uthi ngikhipha noShenge sikhiphe ihit ibe mnandi abahleli bemcimbi bazongikhohlwa mina but uShenge uthi wena umuntu abazomkhumbula kakhulu uShenge mefika mhlambe ayiperforme le ngoma angifeaturishile mina noma engimfeaturishe kuyona ngala uShenge uzobe gaina kodwa mina umnyazo wengoma ngizobe ngimala kodwa angisho ukuthi ku wrong lokho ukuthi umuntu ayipromote ingoma yakho mana uma eqashwa ngithi wenza isibonelo ngoShenge seyaqashwa uShenge uyadlala ingoma yakho lapho umuntu ozoya lapha yayitolo zomculo uzofike ayisheke le ngoma adidlala ukuthi hawu le ngoma adiperform ngoShenge la hawu nansi ayidlale lapha online awugain wena ngokuthi uyayipromote ingoma la cha uyagain kona ngithi ngeke ngigxeke kakhulu lokho ngoba nawe kuyakusiza kokunye futhi kuyalimaza wena umuntu osuke eqashiwe lapha ufuna ukuchecka mina ukuthi wena okwakho uthini lapho uyakhala ngakho noma uthi cha ku right angeke ngikuvale ku right ngoba nathi kuyakusiza njengabaculi cha ngoba ngempela ingoma mayisuka idlalwe umuntu edlala emcimbini abantu basuke baningi emcimbini mase beyibheka online wena ozuzayo as artist cha ku right lokho wena uyavumelana nokuthi cha impela kuqhubeka kwenziwe ku right izi yonke into phela inama advantage nama disadvantage akhona kodwa lokho cha ku right ngithi abaqhubeka abafowethu bakwenza wena bengeyake ingoma zikuqasha umuntu omfeaturishiwe wena ungasaqashwa ungakuphatha kanjani ayike kuzovela kuzoba buhlungu akukho kubuhlungu ungaqapha emcimbini kodwa abaculi umculi mesuke eyoyidlala ingoma lapho usuke esayipromote seyiphatha ukuthi ayipromote abantu yangena ebantwini umuntu owaziyo meya lapha online uyazi ukuthi le ngoma yakho so uzofika vele ayidlale online uzozuza nawe yes so nje ayichake ngikhale lapho ngikhale ngoba mhlambe nami ngenilanga kuyokwenzeka kimi cha mina ngithi ke wena umculi uyacula unayo ingoma ozoyiperform so mina anginayo ingoma ngidlale yakho nje ngiyaqashiwe ngeyakho anginayo wena mengufeaturishile ucula uzoyidlala ezakho phinde udlale nalezi ethi sobabili so mina anginayo exactly ingoma ngizodlala eyakho into oqala nje iqala uqashwa kanjani umuntu uthezimanje engenayo ingoma engani uyabona ukuthi le mculweni iqinisa lekho uyaqasha umuntu engenayo ingoma engenalbum engenasingile kodwa kuthathwe lo muntu waqashwe uzovela lo muntu umeqashwa kuthiwa akacule ngani uzocula ngazi ingoma zabantu ayikho into ezokwenziwa ngoba ngisho kuzoshiwa ama-artist aserelizile ngingafuni ukuthi ake ngene kuyo ngqonje lento ngiqonde ngqo kushiwa ama-artist aserelizile anemsebenzi eyaziwayo uthatha umuntu ongenayo nje ingoma etsole ngicela ukuze lo muntu useyiphathini yob-artist noma usumthathe njengomuntu nje umbuke lapha ku TikTok wamthanda ngoba ngempela into eyenzakalayo leyo yenzayo ayivi ibhlungu leyo nto ayivi ibhlungu ngoba siyasebenza ukurecord ingoma kuyimali ukuye studio kuyimali but umuntu nje ongakaza e-studio ongazi ukuthi imali yini track kodwa uzoqashwa lo muntu adlule wena ubuya lapha e-studio uyorecord Ngikezima Afrika thina kwethu ukuthi sinilethele into ezimnandi umfana kwaSibiku uyahamba usubscribe laphana ipress la on demand siyayivala lezozo mfowethu umbuzo wokugcina sengibuze imibuzo emibili umbuzo wokugcina mfowethu sesivala lapha einganeni mfowethu engake ingane nazo hayi umfana omncane mina umfana omncane hayi umfana omncane osemncane nje hayi khona umbuzo mhlambe ngaba nebhadi mhlambe angibathola abantwana owazi hayi mhlambe lokho ngiyokuchaza ngelinye ilanga lapho ngelinye ilanga intombi zona zingane hayi anginayo into njalo nje ngumfana nje oyishiyile mina kumfana oba nothando mana unentombi eyodwa yebo umabani
awuzwanga ngathana babukeli. Hayi ninale into yena uthi lentombi bese ethi ayiyazazi yena uyazazi kanjani uyazazi ongaphakathi la kumele ukuthi ubani cause manje uyazazi yena wena osengithe uyedwa uyazazi yena ukuthi wena muva Ngeze Afrika owethu siyayiqopha lezo zinsizwa zizosipha nje umucu ube munye bafowethu ibless la kundimande lihamba nensizwa uthe unyamboza mfowethu unyamboza thina kwethu lezimnandi uyayivala izozo danko Sambe. Khona nawe inkomo yalotsholwa, khona nawe inkomo yatsotshela. Yintsha ibe umsebenzi ezophuma, yintsha ibe umsebenzi omusha zakho. Sibambe,